Abaculi bamaskandi abasanda ukuqopha umlando kulonyaka uSicebi, inkosi yamagcokama Dlamini noMphilo Smirnov Gumede bagqame ukudumela ingozi yokubulawa bambe elikhulu iqhaza emculweni wabo uSimphiwe Xolumusa Madlozi. Okhulumela amaphoyisa aseGauteng Lieutenant Colonel Mavela Masondo uthe uzakwabo baziwa ngezitathakusa zangomgqibelo emjondolo yaseDenver nebala anikela khona fica kunowesilisa owayelele phansi enamanxeba amaningi akhonjiswa ukuthi ikade edutshwe. uMasondo uthe uphenyo lwamaphoyisa lwathola ukuthi umufi wayenomngani wakhe emotweni ngesikhathi behlasela abesilisa ababili abangaziwa babehlomeke ngezigovolo zezibhamu maqede bayalela ukuthi-ke baphume emotweni. Umngani wakwazi ukubaleka engenamyuci ekubeni umshayelena wadutshula. Abasola bakhala bemuka nemoto kamufa abuye yatholakala eFort Loras esephethe. uMasondo uthe-ke kuvula icala lokubulawa nolokuduna imoto futhi abasola sebathafa. uSicebi uselede ngwane njengoba uSimphiwe neminyaka u-34 ubefana nensika nomgogodla wakhe kangangoba yonke into ayizuzile kuwukusebenza kwakhe ngokuzikhandla ukamufi. Uthe kusukela ekunqobeni izidondo, ukuhlela imicimbi nokuqashwa emicimbini bekwenziwa nguSimphiwe. Uthe njengamanje kuduma ikhanda ngoba akazothathana ahlanganise nani ngoba uSimphiwe beyikhona konke empilweni yakhe. uSicebi ugcine ukusebenza noSimphiwe ngesikhathi eqopha umlando ngesonto eledlule ePlayhouse Opera Theatre ngokuba-ke kulokuqala umaskandi ukugcwalisa phama indawo kulo mcimbi. uSicebi ubuye wathola i-albhamu entsha Silent Treatment nama-gold disc ale albhamu edlule. uSicebi uthe umufi uzofihla emathuneni asekhaya kubo endaweni yakwamaJozi eMsinga esigodini sasebeya futhi ngesonto emuva inkonzo ezokuba ngo-9 ekuseni. uSimphiwe ushiye emhlabeni umkakhe uNompumelelo, indodana uPhakama nendodakazi uNkanyezi. Khona manje isolezwe lihabule ngemithombo yalo ukuthi kunabanye abantu abayisithupha baseMsinga ababulewe ehostel yaseDenver ngalolu suku. Kwenzeka lokhu nje lempi yensizwa zaseMsinga nezaseNquthi yadlula nemiphefumulo eminingi emuva kokuthi kwakuze kwaphoqa ubuholi baseZululand ukuba-ke buyokhuza. Ngaze ukuthi zona esinethola zona namhlanje ezihamba phambili ukuze senkezela kuthinta khona ukudlula emhlabeni kwensizwa ebisondela kakhulu nekade isebenza noSicebi, inkosi yamagcokama umfoka Dlamini. Engathi insizwa ingalala ngokuthula, umphefumulo wayo ukuthola indawo nasemazulwini. Sirode inkezo sidlulisa lawo mazi namhlanje ngosuku olufana nalolu. Ngale kwethi sesiphuma kanjena sinithembe siyabuya futhi nezinye ezilandelayo uvideo elandelayo. Ungakhohlwa ukusubscribe ngilana Facebook @Radio Inkezo ZA.